Ungaba ungezumuntu Zolala ngiduma Sanmalani molweni yapshe Tumelangi Sanmalani molweni yapshe Tumelangi Sanibonani molweni yabushengi Tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje Sama ukhuluke nawo wonke umuntu ocindezela subscribe ngicela ukuthi nami ucindezele khona ubone ukuqala ukuthola amavideo amambe siwaposta siyabonga yey izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka okay asiqala lapha futhi nje into yenzekile kube ukuthi engulizo zokuxhumana belokhu kutrenda noma kuvela lokhu sibona ama video la khona bekuvela khona ivideo ethizeni enomdumazi okuvela khona ngathi umdumazi uthebe ukushasha kancane kwamponjwana la khona bekuvela khona umdumazi gcina ingoma ethizeni ethi Welela Ngiduma ihamba ikhuluma ngomlaba thizeni ke nje ongenza ukuthize ibuka kanje le video lena Ungaba ungezumuntu Zolala ngiduma Ungaba ungezumuntu Zolala ngiduma Umlaba ungezumuntu Zolala ngiduma ya injalo ke video nangumuntu umazi laphana impela uyabiza laphana uthi yolele duma okay shuthi into yenzekile ke leyo video le besasabalala enkundleni zokuxhumana yasabalala umuntu umazi naye wasethola ukuthi kahle khona abathiza bakhomenta ngendlela thizeni noma babekuvula ngendlela thizeni mayelana nevideo leyo ngobe esengena umuntu umazi esekhuluma ukuthize naye sephawula mayelana nakho ukuthi kahle ivideo lena isima kanjani ubhala enkundleni zokuxhumana kahle nje umuntu umazi wabhala kanjena eveza imizwa yakhe uthe ngizolala ngiduma ukukhulu ukuzehlisa nokuhlonipha ukukhuluma phezulu kwamagama athi ngicekela phansi isithunzi sami wengane zakwethu ngifisa nazo ukuthi mina angiyena lo muntu ozitshelayo indaba yomculo kimi ibhizinisi engilenza uma ngise studio noma ngiqashiwe emcimbini kuphela nokuyizona izindawo engizihlonipha kakhulu lezo angeke ngiyeke ukwenza ukujabulisa umoya wami uma ngisemakhaya ngenxa yokuthi ngaziwa kakhulu emculweni futhi angeke ngane zakwethu ngingangeni phakathi kwezinsizwa ngenxa yokuthi ngingumculi mina uma ngisemakhaya ungangifica ngiqhubha ngisho imoto yocingo ngoba ngisuke ngingekho emsebenzini ngeke ngiyeke ukuziphuzela ngenxa yokuthi ngesaba ukuthi ngumculi ukungaphuzi ngeke ngisihlanganise nakho kuphela uma ngise studio noma ngisemcimbini ngale kwalokho hayi ulethe ngiphuze ngibonge #abasokhalweni EP #amagoso full album 27 November #Mgojeli 2020 ya usho njalo lapha umuntu umazi uveza ukuthi kahle yena umculo nokucula wase studio nawasemcimbini kahle mase emakhaya utholakala naye umuntu okhululekile njengoba bonke abantu kodwa nawe usungabeka uvulo wakho malana inkulumo le futhi umuntu umazi usho ukuthi yena notshwala nje soze bahlukana usungabeka uvulo wakho nawe usho ukuthi cabanga ukuthini malana nepost okanye kanye nje nevideo yonke kamuntu umazi le etholakala enkundleni zokuxhumana mayelana namuntu umazi etholala khona ephuza utshwala noma ebuka sengathi uphuzile futhi bese kwaba ukuthi ke futhi nonjoko naye futhi ubona le video leyo waseveza uvulo wakhe noma bekuthize ngale ngoma eculwayo lapha phakathi unjoko uthi le ngoma yakhe le ngoma uthe yakhe uthi ngokwenye ingoma ezazizoba ku album yakhe uthi wabe soyikhipha out yona kodwa angasayifaka ku album le nangempela wasayiveza laphana isithombe sakhona esho ukuthi uyena umnikazi wengoma nakho live le khona washo khona ngawo umhla ka 15 kuNovember waposta nankundla zokuxhumana washo kanje na wathi lapha kwakuwuhla lezi ngoma eziwu16 ezazizophuma ukuthi lena asayicula uyizwa kanjani ngobani angazi sidalo kodwa yasala kulo 16 ngakhipha 14 kwasala 2 ya shushu njalo unjoko laphana usho ukuthi le track le naka ngempela laphana ivezile ukuthi unjoko umlaba 15 la khona isho khona ukuthi tracks 15 futhi kahle uthobe swasusa ezu2 wasekusala 14 yaphumilela futhi kahle njengoba lana usho ukuthi ingoma ngaba ukuthi yaputshuka base bephefumula abantu besho kuningi kuma comment besho lokho nalokho abanye bathi unjobo kahle into eqonde nje manje uqonda ukuthatha spotlight njengoba spotlight kuwasengathi sekumdumazi ngevideo yakhe lena abanye futhi ke basho nje okuhlukile bathi vele ngaba ukuthi umdumazi ingoma wayitshontsha ake nawo bekuvula lakho kusho ukuthi ucabanga ukuthi kwenzekalani kahle le ngoma leyisimanga kanjani
ngaba ukuthi mhlawumbe kanjoko ngaba ukuthi ekamdumazi kodwa thina sizwe ngomdumazi eqala-ke nakho-ke phela ake nawe ubeke uvo lwakho usho ukucabangani bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.